Ngishile ngishise ngamanzi ngishisele imali yami lo mntwana. Sengibuya nasesibhedlele nje ngibona nginje. Every day uyangithuka uthatha imali yami lo mntwana akathenge akawondli nomntwana akayenzi nix. Ushiya nomntwana wakhe la ahamba lala amalomba abuya azongenza ezinye izinto. Abuye mawuthi uyamkhuza yilezi zinto zenzayo. Akakhuzeki uyangithuka nje. Ufuna imali yami egrant. Wayengenanhlonipho. Akuthi anginanhlonipho, akuthi anginanhlonipho. Umuntu omdala yena kumele angihloniphe naye. Wena uhappy ugogo wakho umayiso. Niyangikengapela nina, niyangikengapela nibizela mina amakhamera. Ngithi uhappy ugogo wakho mayiso. Hayi akunankinga, ngikho uright. Uzosala nami ngisazokushisa futhi. Uthini? Thina ungasiphapheli yezo. Hayi, thina sokuphakamisa sikubeke phansi sikulayide futhi masithanda. Hayi suka. Molweni mandizibulisela lapho kuni nonke emakhaya lami igama LAVAWS pronounce lava sinkumkani abandaziyo banibiza ngoMr Nzokulayita mshanami. Well bafethu namhlanje sibhalele my brother lana my brother uthi unengxako nayo ekhaya okucela nje ukuthi Jozi Bioscope imncedise ngayo. Bhuti wami kunjani? Ngiyaphila kunjani bhuti? Ngiyaphila nami bhuti wami ngisacela nje ukuthi sichazele ukuthi ubhuti igama ngibani kwaye-ke wayesibhalele namhlanje la kuJozi Bioscope. Igama nguthabangi ngibhalela Jozi Bioscope nginenkinga ugogo wami unenkinga kunomntwana kithi uMpho. Manje inkinga yakhe yi1 ngina 1 month ngivakashela ugogo. 1 month ufikile la ekhona. 1 month ngifikile la eGoli. Ngibuya le eQwaqwa habo mme waka like kuyomme waka madulana so ngikile ka motlo batla mosebetsi hantle yabona. Okay. Jwanong mosebetsi ntse ke busy ke tsama thola mosebetsi. Jwanong ke a bona nkgono walla o dula ale mathateng ka baka la ngwanana o dula a nwele ngwanyana o nka nkhatha nkgono wa yeno. O nwa ka yona tšhelete le bana ba babedi. Jwale itse matsatsi mo ka fonela maponesa yaba case nyana aska attenda holo abona. Jwale ka tla ngolla Jozi Bioscope gore e tlo nthusa ka mona ke yo ngwana eSumpho o tshetse le ka nkgono le ka metsi a tshesang ba le kitchening le gore nkgono sa batla khate hae jwanong tla le ngata ka tlung. Jwale ka nka nkgono ka nka lepane a go ba motla ngwana ka nka metsi a belang a papa yo ntse re o tlhopa ya papa ka tshela nkgono le tsohong ka ona. Ugogo bekafuna ikhadi lakhe. Yena elesase wathela ugogo ngamanzi abilayo because of ikhadi la kagogo ufuna ukuyophuza nabangani bakhe. So sikhuluma kumanje ugogo ulimele ugogo akusukudala unama 3 days aphume esibhedlela ugogo. Jozi Bioscope izongisiza ngazi kunenkinga ngathi ngamthatha nimisele mama angazi nithathe nimise kuphi ukuyi problem ningani nazo uyokushiya nogogo lana ziye crashes esikolweni le enye ne7 years le enye na3 manje uyashiya lapho nogogo ahambe ujiva into ephilayo angithola assistant kahle. No mfana ngiyaunderstand wena bhuti omdala ipain yakho ukuthi isuka kuphi ngoba sikhuluma ngogogo la umpolisa ngisasemncane yena mina umamami nomama yakhe ama sisters mawabona nabangama sisters mina ngimbiza umamncane kiyo. Okay. Umama yakhe manje mama yakhe washiya yabona. Manje unankinga naye usekasele nogogo ngapha eGoli nami ngizela ngoba ngifuna umsebenzi manje mase ngihlangana nenkinga ezikanje ngeke ngeke ugogo wami aze afe because of lengane. Enino ngiyabonga mfethu ngiyajabula ukuthi mfethu unokuza kwakho la eGoli uthi uzothola umsebenzi mfethu kuncede kakhulu ngoba kungasi wena the way ichaza ngakhona I'm sure ugogo bekaze umuntu omdala mhlambe eze eshone ngezinto unnecessary uyayibona ngoba lo mntana mawuyasho ngumzukulu mara the way ophatha ngakhona ugogo ezemshise ngamanzi bengikhona ngaze ngafuna ukumshaya manje ngazibamba ngoba ngiyazi izocela sengiboshiwe. Wabaleka that's why amapolisa engamtholanga ngamtholanga ngamthola bakabaleke khona abuya naye la. Ukhona manje endlini. Ukhona endlini namanje ngimshiya khona nengane zakhe nogogo ukhona. Nogogo ukhona ugogo namanje. No ngihambisa namanje ngikubonisa lahlala akho kude ngithi akho kude kula duzana la. Okay. No Mr Jones Mr G can you please move my code says no haya sasincenge njami ngisafuna ukunderstand nje kancinci so ngiyayibuza ukuthi lo mntana ufuna ilife yakhe ibe kanjani uyini oyimisele ngayo because uyayikhesa yena ngokwakhe ngokushaya umuntu omdala.
uzemshise ngamanzi. Uzemshisa ngamanzi. Manje lokho kuyangitshela ukuthi lo muntu akaqali ukuyenza unaba ma-3 years yonke aluka ayenza lento lengayazi. Ugogo akakhulumi. Akakhulumi ugogo lukathulile athi umzukulu. Manje mara ubatshelile efamilini at least ukuthi hayi noko ngizobhalela iJozi Bioscope ngoba naku sokunenkinga at least umama wakhe eyazi naye nomama. Ngibabhalele lapha eJozi Bioscope. Ngibatshelile ifamily ukuthi yazi ngizobhalela iJozi Bioscope but akulolu ugogo thina ngabo bahlezi sibhizi. Ngoba bona bahleli bebhizi. Bahlezi bebhizi. And noma mama ukule ukude qwaqwa manje nje ke sikhona ukuthi afike ngapha. Nami ngizele emzimbeni ngoba uzofuna umsebenzi ngapha. No mfethu ngiyabonga ukuthi usibhalele babukela emakhaya le ndaba le iyangithatha kwamampela ngoba sikhuluma ngomzali lana ugogo uyabo angazi ukuthi ngingathini mfethu singena khona la. Singena Mr. Jones, Mr. G, let's get in my good sir. Ugogo uthe ukhona ngithi. Umshiye khona. Umshiya khona. Uye gogo. Ngicela ngithathele isitulo. Sanibonani ma. Ninjani mntomdala? Siyaphila. Igama lami nguLavazi. Yebo, from iJozi Bioscope mntomdala. Ngihamba necrew yethu lana. Bengibhalelwe uyena ubhuti. Ngibhalelwe ubhuti lana ma. Angazi ukuthi ngibona bathone kubangwa laba baJozi Bioscope bathuthisa kadabe ya ngano gona mpho. Ke na go tla ngo tshwantse re lokise tabe ya haya o tshisa ka metsi ya lo ka khatsa ya grant. So ngiyaxolisa umuntu omdala. So ngoba bengisachaza ke ma ukuthi sibhalele uyena umzukulu wakho. Ethina uhlelo lwethu ihlelo linceda abantu. Uyasho ukuthi uma ulimele ngishisa la. Ngishile ngishise ngamanzi ngishisele imali yami lo mntwana. Amanzi ashisayo Amanzi ashisayo ngempela bilayo. Sengibuya nasesibhedlele nje ngibona nginje. Manje mayisoma kuthiwa ishaya umoya ukuze izophola. Hayi kakapholi kahle yona iyaya kancane. Ma uthi ukushisa ubewenzani uyamkhuza njengomzukulu? Ukhuza uyangithuka kangiboni nokuthi ngiyini. Every day uyangithuka uthatha imali yami lo mntwana akathenge akawundli nomntwana akayenzi nix. Ushiya nomntwana wakhe la ahamba lala amalomba abuya azongenza ezinye izinto. Abuye uthi uyamkhuza yilezi zinto zenzayo. Akakhuzeki uyangithuka nje. Ufuna imali yami grant, ufuna ikhadi lami. Manje ukushisa bekunamanzi mhlambe eduze lapho mani eduze wazi wafaka ushukela nje ubona nginje. Hayibo ma. Manje ugogo ukuyazama mhlambe ukuthi ezama ukuthi ebiza abantu bama social mhlambe or abantu bala emphakathini ukuthi nayi ingane emkhathaza. Azange zinganceda umfana nami lokuthi anilanda nibize ngathi incede ukuthi ungaphumelela kanjani ukuthi ngithola abantu abazongisiza. Nako ke wabiza nini. No ngiyaxolisa umuntu omdala njengomntana mina okhuliswe ngenhlonipho eyaziyo ukuthi insuku zethu ukuze zande la emhlabeni kwamele sihloniphe nina njengabantu abadala. Understand ukuthi umntana oze ekushise ube ngale ndlela lena kusuke sokuthe sikhona isandla sama sehlisi soloko sinje angikhoni nokusehlisa ngenza nix akukhoni nokwenza nix lo mntwana. Ukhona naye ungidina kabi angifuni ukumbona nje uneyinhlamba. Ukhona la endlini. Ukhona la endlini. Udinga moto. Ngicela umbize sibale umtshele ukuthi ugogo uyambize ne. Ngiyazi maye ngagoloza ubuye uzobuya isitshela. Ngivo lo mfana makaza kanje gogo ukuthi akaqinanga nasendlini. Akaklina kayenza nix nebhakede lasebusuku selapho. Lisaselapha. Manje uthi yena ngoba ulimele. Ungisela lona ikhadi lapho. Bathi akafuni yini? Akafuni ukuphuma. Ngathi sadakiwe. Ulele. Gogo siyaza manje manje. Mr. Jones, Mr. G, ngicela siyibone le ndaba. Manje uexpectani lo muntu ntana uexpect ukuthi ugogo eclean yonke lento. Ukhona yena ufuna ugogo eclean yonke lento le kube ugogo kumele eclean la. Kodwa Thixo. Uye lo. Sleepyhead. Sawubona sisi. Unjani? Ngiyaphila.
Esisi sibonile isikhathi ukuthi isikhathi bani manje. Hayi wena ukuthi ubani wena uzofika lana uzongibuza lento ongibuza yona. Ukuthi labantu bangene Uyima ucokile la ngoba sokuvula ingubo thina ucokile impahla. Mr Jones ungene njani la? Ungene kanjani? Uyazi isikhathi bani wena? Thabang kwenzakalani la amakhamera manje? Hayi. Oh kanti ucokile nocoka. Ngicela ningiphumeleni. Ningiphumeleni. Yini manje? Yazi isikhathi Kwenzakalani Thabang? Awungi explain. No sifuna ukuxoxa nawe wena siso friends. Mr Jones aningibambele please take this lady outside. Yeah, bring her this side. Wazalana nona. Oh asiqale la before siye kuthi. Ngoba kuyisikhathi singaka ngubani ozoklina la? Wena ungena kuphi ukuthi uklini la ungungcolile? Uhlala nogogo noThabang la. Manje mangihlala nogogo noThabang. Ubani omele clean? Abanazandla. Ugogo kanazandla. Akanazandla unezandla. Umshisile wena esinye isandla silimele. Ukutshele kanjalo yena. Ubani omshisile? Wewe ungangibuzanga mina kuqala. Wewe ungangibuzanga. Okay sengiyakubuza ke ubani omshisile? Ugogo angimshisanga ugogo ubani oshisa yena ugogo. Yebo akashiswa. So manje ubani ozoklina yonke lenyakanyaka la? Ugogo angaklina naso lesandla sakhe singasebenzi. Mr Jones bring this lady here. Canga siyadlala wena. Canga sizokujoka nawe la. Utizeva wena amakhamera vele. Yini gogo? Utizeva udelela kabi. Ngachisa ungishise kanje. Ahlale phansi la. Konje wenza. Yeah, ahlale Mr T alihlalise phansi le into le. Uzosala nami ngisazokushisa futhi. Uthini? Ngisazokushisa. Wenana, Ngisazokushisa ngizela amakhamera. mamela la wena. Bizela mina amakhamera ugogo. Nana. Ugogo lo Mamela la, mamela la ungazosiphaphela thini yes? Yo, Asingabangani bakho mawusibhekile la ubona boPopeye ucabanga ukuthi siyadlala. ubizela mina amakhamera gogo. Nana. Angitshela ukuthi mina ngiyabaphabela. Akusugogo yawo uyasiphaphela. Ngoba siyakuhlonipha sikhuluma nawe kahle senze ngathi. Wenze kahle wena mfana mobabizi. Wenze kahle. Yini wena uhappy ugogo wakho umayiso? Niyangikengapela niyangikengapela nibizela mina amakhamera. Ngithi uhappy ugogo wakho umayiso? Hayi akunankinga Nana. Ngikho right. Yima uthatha yini? Futhi uyenze kancane kuncane lokho. Uyapema nana mhlawumbe. Akusindaba yakho leyo. Kuncane lokho. Mhlawumbe noma ngiyambona ngathi akekho emqondweni. Ngathi umqondo wakhe mhlawumbe ushiye somewhere. Mamela nana. Uphendula kanjani? Thina ungasiphapheli yezo. Thina sokuphakamisa sikubeke phansi sikulayide futhi masithanda. Hayi suka. Into ngisikutshele ke ngoba naye. Mangabe usivela ngendaba. Utsama wena. Awutshele mina inkinga yakho ikuphi? Wayungena inhlonipho. Akuthi anginanhlonipha, akuthi anginanhlonipha. Umuntu omdala yena kumele angihloniphe naye. Ugogo kumele kuhloniphe. Yebo, kumele angihloniphe. Ugogo kumele ngihambeleni. Sile hamba. Usekani lo mntwana uyathuma. Wewe ungahambi wena. awutshele mina wena. Awungitshele la. Ikhadi lagogo ubulisa phone le grant le mali yakhe ngoba kusiyimali yakho le bekuyimali yakhe. Ugogo wami kumele liphathwe ubani lelo khadi. So manje mawuyidla le mali ucabanga ukuthi la endlini uyasebenza wena? Angisebenzi. Manje mina ngiphile ngani ugogo wami anemali? Owami lo gogo. Le mali akusiye yakho ukuthi udle la endlini. Eyami ukuthi ngidle ngizinese. Ningadli ngiyethi akusiye yakho ukuthi ugogo esebenzisa ukuthi wena ulala udlile la endlini. Ngidlile ngigeze. So lo mntana cabanga. Lo umntana wakho yena usupporta ubani? Usupporta ugogo. Akana mahlobo. Ubaba wakhe uphi? Akekho. Mhlawumbe wakushiyela lo msangano wenzayo that's why engekho. Ukuphi ukhona uyaphila? Akusinto ongangibuza yona. Awazi kwa wena ne? Umbona udelela kanjani? No bamshiya gogo Ukuthi udelela kanjani usaphinda nana kaniboni nokuthi ngcono simbizele namaphoyisa. No sihamba naye lo ma. Besafuna nje ku-understand ukuthi Ngihamba naye ugogo ngoba ngizomshisa. Manje ngizomshisa ngizomqedela. no siyazi sifuna ukukunceda ngoba siyakubona usangene la enhloko. Angifune sizwe, angifune ngincedwa, ngibona ukuthi ngiright ngiphelele. Uyayazi iBhayibheli uke wayidibana neBhayibheli empilweni yakho? Angifuni ukulazi. Awuyazi ivesi ethi hlonipha awuyihlononyoko. Angilazi. Angikazi angifuni ukulazi futhi. Uyazi ama blessings wakho sekanyamalele wonke ngaphansi kule nto yenza. Ayikho nje le Mhlawumbe uyasangana nje kanje lokho le. Wena yini? Ukhohlakele kabi lo mntwana. Yini leyo yenzayo? Mr Jones, let's take this girl. Mr T thathani lo mntana. Siyokufaka emotweni. Mbambe. Nabe ngabe nenkani nimbambe nimhuqe phansi. Ngicela nimphakamise. Wozala ngicela mfakeni emotweni ombheke behamba. Hamba naye mfakeni lapha emotweni sijwayela kabi lo. Athi sicela hayibo yini ngalomntana osanga naye? No sodila naye. Uyambona into azenza apho Tom? No ma ngiyaxolisa gogo ukuthi manje ngoba sesizophuthuma sinishiye. Sifuna kube nobulungisa la. Uyabona lo mntana osangana kanjani? And bengicela ma
ngicela nimenze i-counselling lo mntwana lo. No, Nimise rehab la kuhlala Yebo. khona. La If uhlala. uyavuma ma. Ngiyavuma. Into esiyenza njengamanje simthatha simse. Ngiyavuma. Ukuze ecale buyele ngomqondo for leyo. Ngiyavuma ukuthi ayisiwe lapho. Mayingabe uma uyasho yena ngenhliziyo yakhe enhle uthi singambophisi simuse rehab okwamanje. Ngifuna nimise khona ngibona ngathi uyabhema. Oh, Nenyawupho simse rehab, uyayibhema baqale- nimtholi kahle. Nensango No. yonke into. kopa le nthusa buti nna ka dula fela 3 months nyana 6 months nyana Eh, re tla sala le ngwana gona re tla ba No, right vele ngoba yini, Ke- you've been ke le- in- ke le ba hola buti ka mosebetsi o entseng today No, ngiyabonga nami. ke a leboha buti ba bangata ba e hloka ntho tse so Eish. ba bangata re tla hloka bonkgono ka baka la ba bana ba nyana ba so Usho wangulala vele lo mntwana. Phela uthi nginjani? wa mbona ngkhona ka uzang ka baka la Ukube ngithelelana lento, ukube ngithele wonke lesifuka ngaba ngikho emhlabeni. Kube ubuso kube kuthela Ngabe ubuso ma ngibonile, kube manje abaphumeli njani. naphandle. No, umuntu omdala ngiyacela mayingabe uma kukhona usizo ozofuna ukuthi sikuncede ngalo mhlambe medical bills or something asinankinga singakunceda umuntu omdala. Bengisacela nje ukuthi ngivale ishow okuningi sizobuye sikhulume. Okay. Yeah. Sibongile kakhulu. Okay. Babukeli lapha emakhaya niyabona nani sifikile lana and manje lengane lento eyenzayo bengithi mhlambe my brother ubalisa insomi mayethi uyadelela akamboni nogogo ukuthi usisiciko seyiphimbiza. So into esoyenza njengamanje babukeli sothatha lengane sambe nayo manje siyise le rehab at least iyokuthola ukuthi iklineke igazi ngoba ugogo ushilo ngokwakhe ukuthi uyacela wacela nobhuti wakhe umfowabo ukuthi ucela ukuthi simuse rehab ngoba if bona befuna ukuthi mhlambe siyomvalela eboshwe for lesenzwe sibo senze kugogo kodwa ke thina kusiyithe sithatha ama decision waloko if ugogo yena uthi ucela ukuthi simuse le rehab ehambe yohluzeka kakuhle emqondweni sizomusa lapho ethi makabuya azobuya seka right sengumntana omamelayo because kuyabonakala ukuthi uyabhema wenza yonke leyo nto ugogo somncedisa here and there ukuthi ingane mhlambe ngoba nomfowabo bathakasebenzi so make sure ukuthi siyamtholela mhlambe umsebenzi osizama ukumplaka endaweni zethu la esazi khona ukuthi naye sebenze ezokwazi ukuthi encedise ugogo ngoba njengamanje isimo the way singakhona sokuzokuphoqa ukuthi umfowabo lo umfowethu ebekhona la full time ngoba ugogo isandla sisebenzi and unomzukulu ngeke kwazi uklina into ezifana nalezo so into soyenza sotholela umfowethu itohwana sithole nogogo umuntu ozokwazi ukuthi bemnceda mihla namalanga until isandla silulame sibe right nomfowethu ethola umsebenzi bezokwazi ukuthi bebhatale legele lo muntu ozobeklina obancedisa ugele ozobancedisa ukuthi bekline or whatever la endlini mihla namalanga encedisa ugogo iwashini ngiyende so mangabe unenkinga nawe lapho mbukela emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele jozibicycop.co.za ningazilibali nokuthi nisifollow einkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku TikTok sikhona ku Facebook all across social media channel siyi Jozi Bicycop ningalibali ke ukuthi nisubscribe ni comment ni share nama videos wethu I'll see you on the next episode. Thotho.